I'm going to do this as my introduction of my message. Then before I go to my message, but I would like us to just go first to this uZakaria chapter 4, siyofunda khona uverse 9, siyofunda khona, mhlawumbe siqale ukufunda kuverse 8 and 9. So ngicela ukuthi ababhalako bakubhale phasi lokhu engiyokukhuluma la, ngoba ku very important, bazalwane. Yes, amen. It's what will help us, it's what will help the church to grow if we can focus to what I will be mentioning here. Now ngicela sivule lapha ku Zechariah as my introduction, ku Zechariah chapter 4, and then sofunda khona uverse 8. Zechariah chapter 4 verse 8. Also the word of the Lord came to me, saying, The hands of Zerubbabel have laid the foundation, the foundations of this house, foundations of this house." Ngobe yonke into, bazalwane, iba ne foundation. That's why la, I mean, alithi foundation, but lithi foundations, which means lama foundation maningi, like kunezinto eningi la kumele kube khona nama foundations. Yeah, "The hands of Zerubbabel have laid the foundations." Kwangathi ngathi the hands of our pastor has laid the foundations of this house. Bese lithi, "And his hands will finish it." Ngamagama kusho ukuthi ayikho into, bazalwane, le ingaqala bese ingabi nesiphetho. Yonke into eqalwayo kumele, ngamagama, ifinishwe. Akekho umuntu othi namhla ngiyakha bese lendlu iphelele in the middle, bese ingafiki la kumele ifike khona. Khona, yes. Uma mhlambe indlu ingaqalwa bese ingafinishwa, ngamagama kusuke sometimes kungakaplananga kahle. Hayi, thina ameni kakhulu, bazalwane, ngoba awukwazi ukuqala indlu ungenayo imali. Number 1, into leyo wenza ukuthi indlu iphele, ibe finish, kumele uplane kahle. From there you will able to finish well. Lithi la ngamagama, "The hands of Zerubbabel have laid the foundations of this house." A man of God, bazalwane, has laid the foundation of this house. Yes, Lord. And his hands will finish it. Isandla sakhe soyiphelelisa. Ngithi mina kini, bazalwane, kuze lento iphelele, ibe on the care or mhlambe ibe on the edge, kumele thina sisebenzisane naye. Ya, haleluya! Ngoba, bazalwane, uNkulunkulu umbono akawubeki kubantu abaningi, kodwa uNkulunkulu umbono ubeka kumuntu oyedwa, bese uNkulunkulu abiza abantu abayosupporta lo mbono. Wena njengoba ula, uNkulunkulu ukubizile ukuthi ube khona phakathi kwale ndawo ukusupporta umbono, ukuze lesandla sakhe siphalalise lento. Awubheka uma ukuthi ma izophelela lento. Hayi, hayi, izophelela. Haleluya! Oh God, izophelela. Ayizophelela. Don't be confused, Ayi. ngoba khona abanye amasosa bathi la lokhonzela khona akukampelanga, uhlaleleni khona laphaya. Awumtshela ukuthi lento izophelela, umtshela ukuthi lento izophela, ngoba yonke into inesikalo sayo. We are starting from the ground until to the top. Oh God, hallelujah! Now baba, now bazalwane, very quickly, it was just my introduction ukuthi uqala okuncane masingakudeleli, qala okuncane masukuthathe serious, support umbono ukuze isandla sika Zerubbabel, the man of God, ikwazi ukufinisha lo mbono lo uNkulunkulu awubeke phezu kwakhe. And uma sekusikhathi, isikhathi, bazalwane, ngoba yonke into inesikhathi sayo. Haleluya! Yonke into inesikhathi sayo. Kuthi mangisho, ndoda kaNkulunkulu, ukuthi ngamagama, now is the time, is the time, is the time. I don't know ukuthi lesikhathi size kanjani, but is the time now. Lithi iBhayibheli lami, uma ufunda khona lapha, lithi ngamagama, uma wehla, lithi ngamagama. UNkulunkulu uyajabula ngabantu abaqala into. Inkinga ezabantu ukuthi bangaqala amabhizinisi, inkinga ezabantu ukuthi bangaqala umsebenzi kaNkulunkulu. Number 1, umoya wokwesaba, i-fear, the spirit of fear. Ngoba i-fear ithi angeke kwenzeke lokho, ngoba i-fear ithi abantu bazohleka wena. Lithi lamufunda lithi ngamagama, uNkulunkulu uyajabula uma kuba khona abantu abaqala into. uNkulunkulu akakwazi ukuphusha into ibe to the core uma umuntu angayiqali. Inkinga ezabantu abaningi ukuthi basaba even to start a business, umoya wokwesaba. Athi ngiyothi ngiyothengisa, abantu bangathengi, bese bathina bomakhelwane. Ngithi mina kuwe, qala, then uNkulunkulu uzogo a step ahead. Hallelujah. Awubheka uma ukuthi mawungasabi makhelwane. Hallelujah, thank you, God. Now let's just talk about few things, principle for church growth that we need to look at, bazalwane, njengoba sikhona phakathi kwale ndawo, izinto ekumele sizibheke ezokwenza ibandla likhule. Number 1, into leyowenza ibandla kuthi likhule, uzofunda ekhaya lapha kuba seCorinthians chapter 12 verse 4 and to 6. Ngamagama likhuluma ngeziphiwo zikamoya, iphiwo zikamoya. I mean, in shortly I can say gift oriented ministry, which kumele sibonakale phakathi kwebandla. Ngobe bazalwane, umsebenzi kaNkuluNkulu awumi ngamini ngesipho esisodwa, kodwa ngamagama into kaNkuluNkulu ima ngeyiphiwo le uNkulunkulu ayithela phakathi, le moya ongcwele ayithela phakathi kwabantwana bakhe. Number 1, into leyowenza ukuthi lo msebenzi ukhule, kumele wena ngale ability or mhlambe lesipho leNkulunkulu asibeke phezu kwakho, ngamagama kumele sibonakale ngoba siyadingeka. Ayayayaya, ithi amele kakhulu, bazalwane. Ngamagama, number 1, your gift oriented gift ministry, ngamagama is what must manifest in the church, ngoba umsebenzi kaNkulunkulu angeke yema lento ngegift kamfundisi kuphela, kodwa kumele kube khona abanye abantu la, kumele kube khona ama-gift le azobonakala, kumele kube khona ama-abilities le azobonakala. Angeke i-hospitality ibe phezu kwamfundisi kuphela. Amen. Yes, Jesus. Ngoba bazalwane, lento ukuze ikhule, ngamagama idinga ukuthi bonke abantu abazoza la, kumele kube khona abantu abazonika abantu i-care, kumele kube khona abantu abazonika abantu ukunakeleka, kumele kube khona abantu phakathi kwenu labayowenza abantu abazoza la bafike ba-welcomed, not unwelcomed. Amen. Hallelujah. Niyangithola, bazalwane? Yes, Lord. And yonke lento ayisoze yenziwa yithi njengabafundisi kuphela, ayisoze yenziwa wuye njengomfundisi kuphela, but sonke kumele siveze amakhono wokwenza lento ukuthi ikhule. Amakhono kumele avele, amakhono kumele kube ama-abilities, amandla wokukhona ukwenza izinto uNkulunkulu awabeke phezu kwenu, bese kube iphiwo zikamoya. Hallelujah. Kumele sibonakale. Amen. Amen. Number 1, Yes, Lord. iphiwo zikamoya. Ene bazalwane, akekho umuntu le angenayo igift, akekho umuntu le angenayo i-abilities. Inkinga ukuthi kumele siku-align until udiscover ukuthi kahle kahle wena uNkulunkulu ufuna wenzeni. Ayayaya, akekho umuntu, bazalwane, le anganaso isipho, kodwa kungumsebenzi wethu thina abafundisi to realign you kuthi ngamagama udiscover ukuthi what is your gift, yini okumele ukhonze ibandla ngakho. Oh, Jesu. Siyabonga. And bamba bamba. Asikho isipho lesidelelekile. Zonke izipho zibalulekile, siyadingeka. Wonke ama-abilities leNkulunkulu awabeke phezu kwethu abalulekile. Ukuba nje i-asha nje inkonzo kona lokho. Yebo. Haleluya. Yes, Jesus. Ukuba inkonzo ngamagama isipho lesikhona phezu kwakho se-hospitality, kuthi bonke abantu abangena ngalo mnyango uyaba-ashara, and abantu abangena ngalo mnyango kumele ungabi serious njengephoyisa. Awubheke uma kuthi ungabi serious njengephoyisa. Haleluya. Ungathi umuntu uma ngena uthi ngithe hlala le. Hey Nkosi. Hey, Nkosi yami. Awu Jesu. Haleluya. But umuntu uma ngena la ngamagama mthathe nje kahle, usmile, umbuzo ubani igama lakho, wamukelekile la ekhaya, bese uyamthatha, uyam-ashara, umbeka to the right place. Awuthi ngithe angohlala le njengephoyisa, uyakhomanda. Nkosi yami. Jesu. Haleluya. Hallelujah. Wonke zonke isiphiwe nama-abilities abalulekile endlini kaNkulunkulu. Abantu abaningi bayaprefera ukuthi ngamagama babe to kuma-position where they will be visible. No, bazalwane bami, zonke iy'phiwo zibalulekile. Kukhona ezinye iy'phiwo ey'fihlakele lesingeke mhlawumbe zabona umuntu, but uma mhlawumbe uyozenza ekufihlakaleni soletha i-impact endlini kaNkulunkulu. Uma mhlawumbe uNkulunkulu akunike isipho sokunxusa, usenzela ekusithekeni, but siyobona ithelo public. Ayayayaya, but lo msebenzi wenziwe kuphi, bazalwane? But siyobona ithelo kuphi? Kufana nomuntu I mean waseNandos. INandos yenzela kuphi, bazalwane? Ekusithekeni, asiboni, but ithelo zalo muntu zibonakala kuphi? Bese abantu mabadla bathi kwaze kwamnandi lokudla, but lokudla akuphekwanga public. Lokudla kuphekwa kuphi? Ekusithakaleni. Bazalwane, siyabadinga omama abazoba ngamanxusa, kuthi umfundisi umamile sibone iy'thelo zabantu abaphekele into ekufihlakaleni. Zonke iy'phiwo zibalulekile. Awubheke uma kuthi makhe zonke iy'phiwo zibalulekile. Akumelanga ukuthi sonke kumele sigqoke amasuthu sime la ipulpit, kodwa khona abanye kumele bayogubha somewhere. Oh my God, oh my God. Namhla ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi kwangathi wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo namuhla angathola isiphiwo sakhe, namuhla angathola i-ability yakhe ukuthi yini ekumele ayenze endlini kaNkulunkulu. Ngoba bazwane, njengoba sila akumelanga kube khona abantu abazoba ama-spectator, but we need to be participant. Ngamagama kumele siparticipate. Don't just sit and fold your arms and watch ukuthi what's gonna happen. Kukhona abanye athi mina I can do this, but ngenxa ye-pride ngamagama athi I cannot do this. Ngithi mina kini, bazalwane benkosi, kwangathi ngabe lona loyo athole isiphiwo sakhe, i-ability yakhe yokukhonza endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Awubheke uma kuthi makhi iyezwakala lento, iyezwakala lento. My God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Now number 2, bazalwane bami, ukuze lo msebenzi ukhule ngamagama kumele sihambe siyomema. Awubheke uma kuthi make siyomema makhelwane. Haleluya. Ngithi mina kuwe masingamemi abantu lebasemasontweni wabo. Hayi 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 hayi. Kodwa kumele siyomema abantu lebangamazi uNkulunkulu. Ah, my God. Kumele siyomema abantu ababackslidile. Kumele siyomema abantu esibazi ngokuthi bebamkhonza uNkulunkulu, but along the way bahamba babackslide. Ngoba bazwane, indlu ayakhiwa ngey'tini zomunye umuzi. Ngiyasiza mina imfihlo leyo. Ngiyasiza mina. Uma sowakha ngeyitini zomunye umuzi, ngamagama sogabanisa umfundisi nomakhi walo muzi loyo. Ngikhuluma manje into efihlakele, nangizwabaza ukuthi ufuna ukuthini, nangizwabaza lwami. Asiyakhi indlu ngani? Ngeyitini sikabani? Sakamakhelwane. Kumele siyobutha itini lebe seyishayekile, ngoba bazwane, isitini ukuze sifithe uma kwakhiwa siyagcotshwa, sishaywe, silungiswe, bese siyafakwa emakhweni. Yizo itini lesidingako la. Asidingi isitini vele lesi mhlawumbe sesihleli khaka uyosikhipha. Hayi bo, bazalwane bami, ithi amele kakhulu mazi bakholwa. Awubheka uma ukuthi makhe bangakhiphi isitini sakamakhelwane, asikhishwa. Amen. Asikhishwa. Haleluya. Kumele siyobutha itini lengathi zilimele, lengathi azina amele ziklom ukuthi zilungiswe bese zilethwe la, bese uma zilethwa la thina osawube sozilungisa, umfundisi uyilungisa bese asibeke sifike. Ithi amele kakhulu bazalwane. Awukho umuzi owakhiwa ngey'tini zomunye umuzi. Kumele wonke umuntu ayothola isitini sakhe. Haleluya. Tuba swaye siya invite. Amen. Siya invite. Amen. Ngoba umuntu le alusa izimvu noma iy'nkomo ngamagama, number 1 umbethaso kuthi inkomo uyazondla kuthi zikhule zinone, bese uma zikhula zikwazi ukuzala. Haleluya, haleluya. Now thina bafundisi siyakhulisa kuthi ukhuluma sewukhulile kube luyozala. Sizala kuphi? Na kwezikamoya siyazala. Ithi amene kakhulu bazalwane. Kumele kube khona nje umuntu othi mina ngilange naka mamnkosi, ngilange naka babunkosi. Ngamagama siyazala emoyeni. Awubheka uma kuthi siyazala emoyeni, siyazala bazalwane. Akuzali umfundisi kuphela. Jesu. Siyazala. Hallelujah. Siyazala, siyazala. Hey, ayikho into emnandi ukuthi uma ulusa iy'nkomo ubona inkomo zizayo, kuba khona amankonyana. Haleluya. Siyawadinga amankonyana kule ndawo. Ithi amele kakhulu bazalwane. Siyawadinga amankonyana. Amankonyana uma sekakhona azokhula abe iy'nkomo. Ah, haleluya. Siyazala. Kumele kube khona abantu abayozalwa wuwe. Haleluya. Kumele kube khona abantu abazofakazelwa wuwe, athi mina ningibona ngela kungenxa kami, kungenxa kaSibongile. Haleluya. But asizali ngomunye umusi. Haleluya. Siyazala. Amen. Siyazala. Amen. Ithi iBhayibheli bonke abantu abaletha abantu kuNkulunkulu, uma ufunda incwadi kaDaniel, lithi amagama bazokhanya, bazoshayina. Oh, haleluya, haleluya. Ngoba isabasana ukuzazi umuntu oyedwa ngibuseni kaNkulunkulu kunemkhale wako kona lokho. Siyazala bafethu. Haleluya. Masingabi nemona ngalento, kodwa kumele sizale. Kumele abantu beze kule ndawo, kumele sibafakazele emndenini yethu, to our friend. Hallelujah. Thina uma sisakhula sasindiswa, we were just inviting one another. Yebo. Amen. We were just inviting one another. Mina, my secret, what was my secret to the church where I grew up? I was that kind of a young person who was welcoming people, especially abantu abasha. That's why my church where I grew up, that church magama wa, I mean, lakhula laze laba likhulu to the number of young people. Ngoba I was making sure ukuthi I was taking care of all the young people. Uma iphuma inkonzo ngiya kuye, angizi kulaba vele ngiphila nabo. But laba mhlambe lebamenyiwe abasha, I was making sure ukuthi I attend them. Amen. That's why the church grew up ngenamba yabantu abasha. Bazalwane, ukuze ukhule lo msebenzi. Kumele sonke siparticipate. Oh yes. Amen. All of us, we must participate. Yes, Jesus. Masingabheki umuntu oyodwa, umuntu oyedwa, but all of us, there must be a part, there must be a role that we should play in order to make this thing. Mina ngisho nabantwana beSunday school impala, nangizwa ngane zami encane, kumele niyomema abangani benu labo elifunda nabo eclass, uthi namhla ngiyakumema, kwangathi bazwane ngathi next week ake kube nje lona loyo khona la eze nabantu abawu-two. Hayi, thunabele kakhulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nangizwa baswa, kwangathi ngathi kini basalo njengoba next week akumake sure ukuthi uza nabantu abayi-two or oyedwa. Hey Jesu. Amen. Nangizwa two or either more than two. Amen. Amen. Ene ngithi mina kini bazalwane bami, ngamagama asibamemeli bonke, nalezi esisolako zimeme zize la, ngobe ha uthi uJesu, "Zanini kimi nonke enikhatheleyo, Nensindwa. ngiyaniphumuza." Ngamagama awuzi ngoba sewuphumuziwe, kumele uze uthwele bese uma ufika la yena uyokuphumuza. Amen. Uma ngimile mfundisi amele shumayela, ngamagama uletha imessage leyo yokuphumuza. Ngithi mina kini, hambani somema, simema nalabo abadakwa idakwa. Noma ngesadakiwe sande uright, ake sadakiwe. Kungathi yiza usoba, ake sadakiwe, afike nje ahlale la, athi haya, akhulume into engazwakala, but uNkulunkulu uzodila ngaye, uzodila ngaye, ngoba fana uNkulunkulu wethu udile ngabantu engathi bahlanya la. uNkulunkulu wethu uthatha into le imperfect ayenze perfect. Sonke laba zona, uma ngathiwa siyabuza ukuthi ubuyaphi, ngiyakutshela impela ungabamba umlomo wangaphasi umangale ukuthi awunalo bekeza lokhu, but namhla umuhle. You are beautiful and handsome at the same time. Akuthi umuhle ngenxa yomusa, but uma ngathiwa akulanda umlando, ungathi, "Oh, Nkosi yami." Hallelujah. Ngamagama siya invite, we invite, siya invite abazalwana, siya invite. Yes, Lord. Now uma ufunda Matthew chapter 28 verse 19, uJesu uthi, "Go and make disciples of all nations. After being baptized, do not sit. Go and make disciples of all nations." Amashangane, amaXhosa, amaZulu, abeSuthu, hayi, amele kakhulu, uthi, "Go and make disciples." Lalani bazalwane, let me help the church. Bazalwane, umthandazo wodwa awukwazi ukuba namandla. Umthandazo kumele ube ne-action. Uma sithi sikhulela abantu ukuthi baphenduke, kumele sibe ne-action. Angeke sikhuleke sithi abantu baphenduke bese hlala phansi. Angeke sizile sithi abantu baphenduke bese hlala phansi. Hayi, thina amele kakhulu. Uthi uJesu kubafundi bakhe, "Go and make disciples of all nations." Of all nation. Inkinga namhla, mfundisi wami, le imoshe ibandla is the comfortability leyikhona endlini kaNkulunkulu. Sonke si-enjoya amandla, kuthi amandla bekehlile, indlu kaNkulunkulu beyigcwele amandla, si-enjoya nje kona lokho kuphela. Kahle kahle bazalwane, uNkulunkulu monke noma ehla, akehlelanga ukuthi si-enjoy ubukhona bakhe, but wehlele ukuthi as-empower. Yes. Amen. He empowers us to go and preach the gospel. Ngithi kini bazalwane, ukuze umsebenzi ukhule, mfundisi wami, kuyobona nje ukuhlele nje mhlambe one day kube nevuselelo, mhlambe iviki or i-3 week, mhlambe kube i-weekend, bese siyeza. Haleluya. Ngoba bazalwane, mina I'm here to help the man of God. I'm not here to stay, but I'm here to help him to grow up, to support le uNkulunkulu, into le uNkulunkulu ayibeke phezu kwakhe. And mina uma ngithi into ngiyayisupporta, I support it full to the fullest. I can commit myself to everything to make it happen. I'm binding myself, mfundisi. You must sometimes to plan mhlambe an open air or a revival or a weekend revival or 5 days so that we come and support this thing le Nkulunkulu ayibeke phezu kwakho, ngoba lo msebenzi angeke wawakha uwedwa. Ngamagama uthina amanye amagatsha, hayi, thina amele kakhulu basalwane. Here we are, we are here to help you to push it. We are here to put our hand on top of your hand to finish what the Lord has started. Hey, hallelujah. Amen. Go ye and make disciples of all nations. Shangane Khoza. We need to make them nation. Now bazalwane, uma sisindiswa asindiselwanga ukuya ezulwini kuphela. Hey, Nkosi. Asindiselwanga ukuthi kumele si-enjoy ukuthi we are here. But ngamagama we are saved to serve. That's why uJesu one day uthi ngamagama kwabanye abantu, uthi magama, "I didn't come to be served." Uthi, "I have come to serve." Ngamagama ukuthi ngiyobethelwa esiphambanweni. Ngamagama si how I serve. So that now abantu bakwazi ukuya kubaba. Ngithi mina kini bazwane bala ekhaya, ngamagama awusindiselwanga kuba yilento ocabanga ukuthi kumele ube yiyo, but you are saved to serve. Let us go and serve. Thank you, Jesus. Sikhonze with all of our abilities. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. With all of our abilities. Yes, Jesus. We need to serve. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, okwesine, number 4. Uthi uJesu nine bonibona, uthi amagama abantu abangakholwa. Uthi nine angeke banibone ngeyintshumayelo. Yebo. Hey, Jesus. Uthi angeke banibone ngeimpahla enigqokayo. Yes, Jesus. Uthi uJesu ukuthi nina ningebamba banibona ngani? Uthi banibona ngani abazalwane? Ngothando. Love. Hey, ngothando. Number 4, love. Amen. Uthando yilo. It is one of the principle that will make the church to grow. We need to love one another. Amen. We need to love what, bazalwane? One another. Bese uPaul ngamagama athi lothando olwathelwa phakathi kwenu ngamoya oyingcwele. Ngamagama kumele lubonakale lube nezithelo. Ngamagama we need to love one another. Kumele sande bonke abantu abeza kule ndawo. Kumele sande namashangane sethu lamele kakhulu makholwa. Awubheka uma ukuthi mathi asithandaneni makhelwane. Noma sekuliwa nje ezweni lakithi kuyakhahlelwana kuthiwa khona abantu ekumele bahambe, but thina ekholwako kumele sibathanda. Ya, waphela u-amen, uthi amen kakhulu baswane. Uthando, uthanda into noma ungafuni ukuyithanda, but Amen. ngenxa lothando lukaKristu you have to love it. Amen. We need to love them. Hallelujah. We need to love them. Hallelujah. Uthi bonibona ngani bazalwane? Ngothando. Number 5, uma ufunda incwadi yeZenzo chapter 8 verse 4, now lithi iBhayibheli lami ibandla lahlangana lakhuleka. Umkhuleko. Hey, Jesus. Ibandla lelingakhuleki liyogcina seliyothwala Yebo. ngoba lifuna lamandla. Phinde mfundisi. Umfundisi leyangakhuleki uzofuna ukuyothwala ngoba ivulapha ukuthandaza. Umthandazo unamandla bakwethu. Nina, you are blessed to have such a pastor. Hey, Nkosi. I think I have repeated this thing number of time even before. You are so lucky. Amen. Amadoda amaningi kaNkulunkulu abaswani nomthandazo, but bayifuna ipulpit. Hey. Bayifuna ipulpit. Whether you are blessed, say, "I am blessed." You are blessed, and njengoba you are blessed, amagama lento ehlele kuye kunxuswe kuthandaza izotholela phakathi kwenu. Imagine lento uma seyigcwele phakathi kwethu bazalwane, sonke soba amahlanya la, sohambahamba phakathi kwale ndaba kukhala boraphaphaphha. Hayi, ithi amene kakhulu makholwa, ithi amene kakhulu bazalwane. Kumele lento phakathi kwethu siyithele phakathi kwenu. Lento phezu kwakhe kumele itheleleke phakathi kwenu. Uma siyokhuleka sonke la, ayikho idimoni eliyongena la. Ayayayaya, uma siyokhuleka sonke la, akekho umuntu ongena gula phuma gula la, ngoba umthandazo ugenerate the power. Amen. The more I pray, the more I am generating power. Uma siyokhuleka sonke la, we are generating what, bazalwane? Power. Power. And uma generate amandla, abantu bazophila bengabekwa izandla. Uthi amene kakhulu ngoba kugcwele amandla nomlilo. Haleluya. Uyabona ngishumela ngathi kugcwele abantu kakhulu. And vele ngibona abantu ngokukholwa bagcwele. Angihawulisi. Hayi sigcwele baba. Sigcwele, sigcwele. Hey. Amen. Baba. Umthandazo. Hey Jesu. Number 5. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami bakhuleka. Lithi ekukhulekeni kwabo mfundisi lithi indawo libe bahlangane kuyo. Lithi the place was shaken. Lithi amagama indawo yayinyakaziswa. Ngoba bazwane baba uma singena kahle sikhuleke. Kuma yonke le ndawo leyinyakazi. Ayayayayayayayaya. Kuma bonke abantu abahlala baphuma endlini beze la. Ithi amene kakhulu mazalwane. Ngithi mina ke siyeza lesikhathi lesokwa my God, my God, my God. Oh hallelujah. Jesus. We are just laying the foundation. But umkhuleko wethu bazokumele usheke bonke abantu abahlala la. Kumele bonke abantu abahlala la baphume endlini ngenxa yemthandazo owenziwa phakathi kwale ndawo. Ngoba umthandazo unamandla. Uzoletha amandla umlilo. Uma siyokhuleka sonke sibe munye, something gonna happen. Amadimoni azobaleka. Amademoni worshippers azobaleka. Power of prayer. Ngamagama bazalwane emthandazweni kula kumele i-atmosphere ichange. Atmosphere must change. Bonke abantu abeza la, bonke abantu abathi funa kuba ngaphansi kwale ndlu, mhlawumbe bonke abantu abayovakasha abathi ngivakashile nje, kumele uma bangena la bathole ukuthi i-atmosphere akusilele bayijwayele, bese athi next week I am coming back again. Hallelujah. Ithi amene kakhulu makholwa. Ngamagama kumele ukukhuleka kwethu kwenza abantu bahlale la. Umuntu mafika namuhla athi next week angisakwazi ukubuya, athi next week angisabuye la bengikhona, umhlaba athi next week I am coming back again. Ngoba le ndawo le ngikuyo ngithola ukuthi isimo sakhona sishintshile, oh, compared to other places. Ithi amene kakhulu. Kumele umthandazo ushintshe i-atmosphere. Yes Lord. Akumelanga kube khona umuntu ongena la bese athi next week angisabuyi. Hey Nkosi. Amen. Kumele wonke umuntu ongena la athi next week ngiyabuya futhi. Yebo. Prayer Amen. Hayi changes atmosphere. mthandazo. Prayer. Hey Jesu. Thank you, Jesus. Aw Jesu. Thank you. This church Aw Jesu. kumele ibe ne-visibility Amen. to this place. Amen. It has to be known to this place. Yes Lord. Kodwa there is a church. Sizwile ukuthi kukhona amanye amasonto, but there is a church. Amen. Hey, Jesus. Aya. Amen. There is a church. Yes. Kumele umuntu noma afika mfundisi umaphuma athi ngiwabonile amanye amasonto, but there is a church. Ngithoma ngithena kuyo ngezwe amandla ngibamba. Ithi amaneka ngeza konke imithwalo iwa, ngoba imithwalo kumele iwe. Uma abantu bangena la imithwalo kumele iwe. Akumelanga abantu bangene nemithwalo baphume nemithwalo. Kumele uma ingena la imithwalo iwe. Umuntu ayotshela abantu ngaphandle athi lento engiyithole lapha angikaze ngiyibone. But the only thing that will make that possible is when the church prays. Amen. It's when the church pray. My God. Amen. Hallelujah. Amen. Nangithola bazalwane. Amen. Ake ngikhulume only one point. Bese ngiyehla. Number 7. Ukuze le bandla likhule, ukuze bonke abantu labeza labahlale, kumele kube ibandla eliyoba a word centered church. Amen. Yes Lord. Word centered church. Kumele kube ibandla eliyogcwala izwi. Yes. Ngoba izwi nomthandazo kuyahambisana. Uma ufunda incwadi yeZenzo chapter 6, lithi iBhayibheli abapostoli ngobe. Abapostoli bake baba ku-administration, kuthiwa ngenxa yokuthi bebalapha ku-administration izinto bezingahambi kahle, bekhona ne-corruption. Kuthiwa kwafika isikhathi labathi, "No, asiphumeli ku-administration." Kunamava abawushoko, bathi njengoba siphuma ngamagama sobhekana nenkonzo eziwu-two, athi sobhekana nezwi nomthandazo. Yebo. Yes, Lord. This church must be the word-centered church. I Not a church like kugcwala khona i-gossip and but must be the word-centered church. Yes, Jesus. Umuntu mafika athi, "Angikaze ngihambile indawo ngeva bashumela, but angikaze ngizwe into ezishumela laphaya." I Nkosi Jesu. Bese uPaul athi, "Ngikhulekeleni nami kuthi ngangimile ngibe nezwi." Lalani bazalwane, umfundisi wenu ukuze abe nezwi, ukuze lebandla libe word centered through your pastor, ngamagama kumele simkhulekele kuthi ubamile abe nezwi. Haleluya! Umfundisi asimshela inkinga zabazalwane. Ayithi amene kakhulu bazalwane. Kumele simkhulekele ukuthi umamile abe nezwi that will impact people's life. Hallelujah. Cela sime ngenyawo. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Oh God. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Ngiyacabanga I will jump, please, with your permission, because this message is too long. Maybe after 2 weeks, then I will come back again, bese sikhuluma about the hindrances, izinto ezo mhlambe ezingabamba ibandla ukuthi lingakhuli, ngoba it's too long, this message. If I can continue, I can take only almost two, mhlambe singaphuma late, but I don't want to do that. Yeah, hallelujah bazalwane. Amen. Cela sime ngenyawo thina sonke Amen. egameni likaJesu. Yes, Jesus. Siyokhuleka. Hallelujah. Show me my ability, show me my ability. Oh, God. Show me my ability, show me the gift that is in me, that is work of the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Lord, show me. Ah, Jesus. Hallelujah. Holy Spirit. Just to serve the church. Yes, Lord. I do not want to be an spectator, but I want to participate. Funa kufaka ugalelo Moya. ukuthi lento ime Moya. through my presence Moya. in this place, God. Bese number 2, ngifuna sokhulekela ifavor kaNkuluNkulu. Yes, Lord. Uma ngikhuluma ngefavor, ngikhuluma ngefavor eyodonsa abantu bangakashwelwanga. Yes, Lord. Umuntu avele nje asuke endlini athi, I am going to the church and I'm going specifically to that church." Alikhumbuli wena ibandla labapostoli, lithi iBhayibheli lami ngamagama ibandla lithiwa ngamagama belikhula ngenamba yabantu abasindiswayo. In the middle of that verse lithi iBhayibheli lami lokho kwenzeka ngenxa yefavor leNkulunkulu bekayibeke phezu kwabapostoli. Amen. Le favor beyidosa abantu, le favor beyidosa abantu abakude ukuthi beze la. Nathi kufuna sikhulekele that favor. Ukuthi, Nkosi, we need that favor that will draw people far away, that will draw our neighbors around this place to come to this place, bese basindiswe. Lithiwa, I mean, the Bible says le bandla belikhula ngenamba yabantu abasindiswayo, hayi ama-church goers, ngoba kunemehluko akholwa phakathi kwe-church goer and the member. I-member is someone who has received Christ, ngamagama wabalwa enambeni abantu abasindiswayo bese wangena. Don't be a church goer, but be a member. I-member sikhuluma ngomuntu le asupporta the vision, someone who is loyal to the man of God. That one is a member. I want us to pray for God's favor to withdraw people. Uthi Jesu, "Maniyongiphakamisa," uthi ngiyobadonsa. Ngamagama asibadonsi ngemithi, but sibadonsa ngokuphakamisa uJesu. Oh, Oh my God. yenda. Abantu badonswa ifavor yakhe bese simphakamise. I. Declare, sisazomphakamisa kule ndawo, sisazomphakamisa kule ndawo. Lo mnyaka ngeke waphela sikule namba esiyo, but we are going to see young people abazomukela uJesu. We are going to see mothers and fathers abazomukela uJesu, babale njengamamemba. Vala amehlo wakhe egameni likaJesu. Lord.